madoda yasingwemabalabala Angamshaya izandla ezinkulu. Intokazi lapha labakwethu lapha ke amthetha le angene ngayo aphume ngayo. Ngizophatha uhlelo lapha ke ngicelwa khona ke umhlonishwa uMajola nami ke ngokwekhono noma mhlawumbe ngokwesikhathi sengikhona la endimeni ngokuphatha uhlelo. So uthe mengithinta ngase ngisumela phezulu cha ke angivele ngapha ke ngoba ke indoda engibukele okuningi kuyona noma yona ke icula kodwa ke mina ngu-MC ngakhula nje ngikhulela khona lapho nje ke ekubukeni izinto kuyona nami ngagcina sengiphaphama ngafika kuleli zinga ngilona. Mawusuke umuntu mhlambe ke ngizothi ke uphatha uhlelo kukhona abanye abantu ugcina wazana nabo ongabazi uhlangana nabo ngaleso sikhathi uqala ukuhlangana nabo ugcina uthola ihlobo ugcina uthola abangani ugcina uthola abantu abangakuvikela nje ke ophila nabo ngale kokuthi mhlambe ke kuyinto mhlambe ke umsebenzi nginethemba elikhulu lokuthi uzohamba kahle futhi ke ngokogqozi nangokuphathwa kwamuhle kulomnyaka esenginawo umphethe uhlelo ngicabanga ukuthi uzohamba kahle ngendlela esimanga ngoba ngenhlanhla ke mina angiyena lo MC lo mhlambe kuthiwa bavela mhlambe la abenza ama content la ko TikTok bese kuthiwa mhlambe into akaTharila ngabo MC mina ngikwazi ukuqala phansi umsebenzi wami uMC abantu ngekho ngisho yedwa oyedwa umuntu esuke ngekho ngiqale phansi ngimemeze lapha ngise stage kusondele bonke abantu kube nendlela yami engiyazi ukuthi ngisondeza abantu bafike bayabaningi Umasinga usekhona la. Ungangwazi ukukhuluma wena ubona umfundisi ukukhuluma ngakwazi. Sobe sesivala ngomletho umfoko uMajola. Ya shala baba. Hey, awusuka madoda. Hey, this is what Mercedes.
Namhlanje ngani zakwethu ngizokwethula iEP yami esihloko sithi uzobuya. Ngishaya incebe angiyona indoda ephinda ukuthi ngoba ke anginayo inhlanhla yokuthi abantu bengizwisise kahle. Mina ngenza ukuthi mangenza ingoma ngifuna umuntu afunisele ngenza ingoma ezo-18 wangithi ngizame emnandi. Cha, le ngisuke ngiyenzile ngicathi imnandi kimi ke bese kuba ukuthi ngomculo wanamhlanje abantu sebakhetha umuntu abasalalela umculo sekuya nokuthi ubani. Siyakubekezelela ke lokho. Ngizolontsha futhi i-album yami EP yami esihloko sithi uzobuya umletho Majola uzobuya. Ya ngiyazigqaja impela ngemessage mina mawungangilalela nginayo ingoma engasho lutho ukuthi njengoba yimi engasho lutho kumuntu maye ngibuka ngamehlo. Kule album ngizobala nje ngoba ingoma ezo3 lena ethi uzobuya ithi wena mfana udelele ngoba uthemba ukuthi uzobuya uzoxolisa. Bese ithi awuvusa ubaba kuqala lo wafa ngegama lakho ngaphandle ukuthi uzoxolisa. Bese iyababala ke umzala ubani because kunomuntu uthola ukuthi kwenza into embi kumuntu akuthemba ukuthi uzobuya azoxolisa. Ukuthi kodwa lokho kade kuhlosile vele ukwenzile. Yabona thina futhi kukhona la esingathinti khona. Ukuze umuntu ethi hayi ubani ngizomshayela 2 bese ngumtshela indaba zakhe. Mina ngempela ishayele u2 abuya azotshela umuntu indaba zakhe kusasa usezobuza uzoxolisa. Into kade iyenzile vele iEmile. Iyaqala mina ukuhlangana nomuntu kanje. Iyaqala mina ukuhlangana nomuntu kanje. Wona mahloni. Iyaqala mina ukuhlangana nomuntu kanje. Iyaqala mina ukuhlangana nomuntu kanje. Wona kanje. Dalangangona mina ngase ngimthola umuntu kanje. Uyisibusiso kimi lethu ushintsho. Dalangangona mina ngase ngimthola umuntu kanje. Uyisibusiso kimi lethu ushintsho. Iyaqala mina ukuhlangana nomuntu kanje. Iyaqala mina ukuhlangana nomuntu kanje.
kuzoba nenye ethi abanye bajabula abanye babutepu thina simabokoboko izothi ngendlala ngendlula kwenzeka uthola ukuthi nihlele endlini nibabili niyasebenza nonke wesifazane wendoda akusho lutho lokho la semqhashweni la eGoli ufuneka sinyakaza sonke thola ukuthi kunomuntu nje uthi mayebuya endlini yena wazi ukuthi ufuna engikhathela la phezulu khona uzogezitsha khona uzopheka aphake kudliwa gezitsha mayiqede kwenze into uyokwendlala ekseni uyendlula nawe usazogezela kwemsebenzini so incike nalapho futhi ukuthi into efana lezo sisemqhashweni bafowethu la akunamama la akunababa la sisihamba sonke mawuhlala nomuntu osifazane kufuneka wazi ukuthi kumele umsize ngoba naye uyasebenza unegazi njengawe Sembeneze na mai na watate wanga sembe sinivutika chonji. Yellow! What's up? Michael Majola, I love you, right? Majola is a very good guy, a very good guy. I remember the first time I met him, he came to cut his hair and I saw his haircut. It's an artistical haircut. Le style le yazi yaqala zaziningi lezi indlela ezekhaya uma nasekhawunina kababa kangubani zaziningi khomba ukuthi phela nginehlobeni ngimina indlela iyodwa ake phuma ngenye phuma ngenye zalokhu zehla kancane ngokushoda kwabantu abakwazi ukuyivuselela ngoba njoba nezulu liyana kube nodaka kugqibeke okunye kuyenzeka kanjalo ngingazama ngithi ngiyayeka ngigunde mangithi ngigundile hayi bethu abantu hayi thina sikwazi kunje hayi uwe ngempela lo hayi hayi ubuyela lapha esikwazi khona hayi ngibuyela ngempela nje kuyona kona sengiyenza ngenkani lento kahle kahle sengimdala for lento ungehlulile nje nginomjolo
thina soqala umculo sesaculela ubumnandi singakaculela imali ekugcineni but ma ungathi notice kahle into enemali phakathi ihambe iphelele ngoba make kwaphela imali kusho ukuthi nalo muntu adenzwa yiyena akufani nomuntu into enza ngothando thina yabona kumanje asiqhashwa ngwase asilutho kodwa futhi asibuye ngoba into sasiyithanda abafika manje bagadla kabili kathathu umuntu uma engayithola into ayifuna athi hayi mina ngiyayiyeka le yabo so umehluko phakathi kwethu nabo loyo kodwa okwamanje umuntu ongazi engazibuka ngathi mina ngesingami anguboni uyaphambili ngubona nje emuva ngoba mawabheka kahle ubhuti namhlanje sekucula noma ubani namhlanje akuselona ihlazo ukulingisa omunye umuntu qala thina ubona sephuzu siyaqala ngentombi yabona mangathatha intombi amajolo uthatha ingane zoma uthatha uhlebe intombi uthatha amashitsha amhlophe ngikhuluma ngamaqembu amadala amantombazana akekho ayicula njengomunye la umunye nomunye wayenesitayela sakhe qala bekuyihlazo ukuzongena estudio ucule into eculwe omunye umuntu so namhlanje mawucula okuhlukile abantu abakuzwa ufuna uzufane nobani usebekuzwe